Sure bafethu, ngithanda nje ukuthi welcome to Khosi Nation bafethu ku-Asanele Valley bafethu. Manithi niyakhumbula kahle bafethu lo mdlalo sasimfuna ngesizini lephelile. Yabo. Yasuka lapha iSpurs bafethu sambiza iy'ndodla, sambiza amamiliyoni lo mdlali, yabo. Buka namhlanje bafethu simthola as a free agent. As a free agent cabanga iquality enjani yomdlali bafethu uzoyithola mahhala, yabo. So nayo Asanele Valley bafethu uzobe ekwisquad seKaizer bafethu sizohamba siye le eNetherlands bafethu for i-pre-season, yabo. Ngiyajabula kwikhosi bafethu makufika abadlali abanjengo Asanele Valley yabo belethe competition laphana kwiKaizer. Bezokwazi nalabadlali beKaizer ukuthi baphaphame lana mfethu because i-competition kwiKaizer ayikho. Ingakho ibhacaza nje kanje yenza kanje bafethu iKaizer. So ngiyajabula makufika abadlali abanjengo Asanele Valley, yabo. So manje bafethu into eseshoda ngayo nje silindile bafethu i-striker. Yabo, sesilindele i-striker manje kwiKaizer bafethu ukuthi ubani ongafika, yabo. Because zikhona elinkiwe but akabi ne-show, yabo, ukuthi sekusayiniwe yini, yabo. Nalapha kwi-goalkeeper bafethu i-department ka-goalkeeper. Asazi noma nakhona kukhona yena ozotholakala noma bazoyeka injeyana i-department ka-goalkeeper. Angasazi bafethu but nje ngiyajabula bafethu mesithola abadlali abanjengo Valley bafethu abantu abazoletha i-healthy competition laphana kwiKaizer. So nje bafethu mina le ndaba zeValley ziyangijabulisa kakhulu bafethu ezikhosi, yabo. So nje welcome to Khosi Nation bafethu ku Valley.